Hey, untlela ka di-camera o entse jwang? O jwetse ka haka mona ha ko batle. Umuntu omdala sanibona. Bebutle ntate, bebutle. Mpatla. What's dililini? Sanibona. Banaleng. Ke batla how aka tla be bona Sisi sanibona. Umuntu omdala sabona. Ngiyaphila nami njani? Banaleng. Ke bayitsa bakula. Bana ba entse jwang? Uzokhumbula namhlanje ukuthi unabantwana. Mbuzeni manje ukuthi i-first born iyenza grade bani inangaki. Uzongitshela ngamalobolo. Malobolo 20. Kitchen malithi kitchen 10. Ukasithola. Abantu abadala. Okay, wait. Umpalama. Unokubala. Hey, wena. Ngingakhipha amalobolo kodwa ngibengakacida sinenkinga kuseyisikhathi siyacabana yabo manje bengangazi ukuthi mina mele ngenze kanjani sengambe nama social worker silwele indaba yabantwana yabo angafuni ngibona abantwana akasafuni kuza lutho ngani. Moleni manje sibulisela lapho kuni nonke emakhaya. Lami igama ningu-LAVAWS pronounce lava sinkumkane abandaziyo banibiza ngo-Mr Nsokulayita umshanami. Well guys, namhlanje sibhalele ngumay brother lana ubhuti omdala uthi unenxako nayo. Cela nje ukuthi Josie Bioscope ingenelele. Sathi ungawari webhuti thina singabomabiza sabelela. Usibiza khona simeka sure ukuthi sikhawuleze sifike. Sizobona ukuthi singancexazulula kanjani lo daba lakho. Bhuti omdala kunjani? Bengisacela ubhuti nje sondele ngapha. Futhi kunemoto ezimane ezidlula lana bhuti ne. Bengicela nje ukuthi ubhuti omdala ezintroduce ukuthi igama ubani kwayeke wayusibhalele namhlanje la eshowini. Okay, bhuti mina igama lami uThabo kaMukwena. Inkinga ne girlfriend yami. Kodwa ngingakhipha amalobolo. Kodwa ngibengakacida. Sinenkinga kuseyisikhathi siyacabana yabo. Manje bengangazi ukuthi mina mele ngenze kanjani. Sengambe nama social worker silwele indaba yabantwana. Yabo angafuni ngibona abantwana akasafuni kuza lutho ngani but so okay but umntana ngicela uku-understand ngoba ngivu mention something ukuthi i-girlfriend kodwa uke wakhupha amalebolo and akafuni ubona abantwana ngi-understand lapho ngenzela ukuthi khona abantu abasibhekelele lana yabo. Yeah, ngicela nje ukuthi usichaze kakuhle ukuthi nami yabona mas-confuse mina le story kusho ukuthi so confuse nombukeli wami lo obhekelele yabo. Bengicela nje ukuthi ngisi-understand wena bhuti ukuthi usisi lo usisi Mthabiseni Mthabiseni igama la sinabantwana abayi2. Okay. Problem yakhe akafuni ngibona abantwana anakafuni ukungibona anakafuni ngibona abantwana akafuni nangimali yamalobolo angazi ukuthi manje mina mele ngenzeni. Okay, so ubhuti omdala mangi-understand kakuhle into ekwenza ukuthi ube ne-anger uthi nabantwana bawu2 labantwana ubahlawulile wena. Ngibahlawulile njengoba ngisho ukuthi ngingakhipha ngazi lobola noma isincane yani damage. So ukhuphe malini sengisho for abantwana ngoba bawu2 ubahlawule bonke bawu2 malini 20,000 10. Oh 10. No, hayi as long as wenze lokho kuya wabathathwa abasekhaya wabenzela umsebenzi. Babo cha umsebenzi bengakawenzi. Oh ekhaya kini. Okay, I know ngiya-understand bhuti omdala. So manje yena usisi wenzani? Anisavana nisekho nonke manje. Sazwane kahle naye. So manje ukudeny access yokuthi ubone izingane zakho. Sengithi ngiyazama ngihamba ama social worker nawo uyabahlula le ndaba ngoba umama mina ngimuntu wesilisa yabo njalo nakho ithi njalo iclimate kids jwa. Okay, ubhuti yena wana kibona abana. Yeah, ubhuti yena une family mhlambo nayo sengisho unali family yawo. Kinalo. Yazi ngoba ngikubuza kanje ngithi mhlambe uNthabiseni akakunikezi access to izingane zakho. The reason being mhlambe ucabanga ukuthi uyakwazela isituation yasendlini ukuthi lo muntu uhlale eyi1 and ngeke ezeyinakekela izingane zami ngalendlela engifisa ukuthi eyinakekele ngazi ngoba umuntu wesilisa kwaye akukho umuntu wesifazane lapho kuwena ophila naye. So izingane izokhula kanzima manje ngabe uyi1 uyabo. So yiko ngibuza wena ubhuti ukuthi khona umuntu okhona mhlambe ukuthi le ngane mangenzeka ukuthi sihambe siyoyicela ngoba sosibizile sesilana sifikile ukuthi sikuncedise ukuthi uzokwazi ukuthi nikhulise nonke lengane manje ngabe uyayithola access kuzona ngoba uhlawulile you have a right ukuthi ingane zize kuwena. Kukhona umuntu sengihlala naye umama sengizwana nomama sendlini. Okhona umuntu ozwana naye. Ungayibheka lengane. Sinexesha elingakanani kanti nihlukene wena noNthabiseni? Seyisikhathi eside noNthabiseni ngisakhumbula nokukhumbula sekuyiminyaka. So ingane seyikhulile nokukhula. So wa move on wena. Ngamove on ngoba naye move on. Oh naye move on. Uyo move on icala.
Oh uyomuve wona icala. Yilento yanixabanisa ukuthi nigcine seniseparate. So wena nami ngimove on ngizitholele umunye umuntu umama ngizohlengisana naye. So akakubalisela ukuthi yini mhlambe inkinga ukuthi wayengakunikezi iaccess to ingane zakho ngoba manje so decide ukuthi umuve on and uyihlawulile ingane zakho. Yena akafuni ukuthi ngithathe le ngane. Yena ufuna ukuthi yena zinakekele uwe. Akafuni ukuthi zinakekele umunye umama. Futhi umdala mina ngiyazi siyenza kanjani indaba kanje ngesingawe. Yazi mina lovers angazi emhlabeni sowabanjani. Sokwaba iscam even phela mawulobolile isintu sithi mabe bathe hlawula abantwana yabathatha bakhulele ekhabo baba kuze bazokwazi ukuthi bafunde isintu sakababa. Umama uyo kumele acele ingane kubaba ngoba phela le ingane zihlawulele ukuthi ziye kabo baba. So bona banalungelo ukuthi bangagcina ingane. Mina nje ngikubona ake sigudle nabo siyobacela ukuthi banikeze ubaba ingane usisi uyozoza azobona ingane kubaba. Yabo because into ebalekile ukuthi bene access wena butwami ngiyazi ukuthi I understand. Sikema namasiko. Uyayibona ngeke phela you have a right wena butwami unemvumo yokuthi uzubona ingane zakho futhi unemvumo yokuthi le ingane zibize isibongo sakho ngoba uyihlawulile uyabona kwamele zenzelwe amasiko ekhaya. So uthe sipake khona la nabhuti wathi wakhomba ngapha siya ngakuphi Ngapha akho kude akusekusekudini. Okay leadership asami siyayibona le ndaba. Okay Plexin asibe sivaya my leader. No nabhutami no understand guys kahle isintu kwamele singabantu singasilibali ukuthi isintu sikanjani as young as I am kodwa ngiyazi ukuthi isintu sikanjani ngoba ngumfana engazi ukuthi nayo usazokwenza izingane futhi emhlabeni uyangithola. So ngiyazi ukuthi yini okumele ngiyenze mangabe ngimithisa umntana abantu ngoba mawumithisa umntana abantu kwamele ubhadele indleko zokuthi unanga umntana abantu umoshile kwaye ke nalezo ingane before ziphume ekhaya kwamele uyihlawule in order ukuthi zizokwazi ukubiza isibongo sakho. Kodwa ubhuti omdala uyasho ukuthi ukwenze konke lokho kodwa bamnikeze iaccess yokuthi ebone ingane zakhe. So sokwenza konke okusemandleni wona ubhuti wami ukuthi sikuncedise uyangithola. Angise akukho ngifihlele khona bhuti kuyo yonke lenkulumo esikhulumile. Akukho kufihlile. Akukho. Alright. So ngoba uyasho mawuya kubo lapha uke waya before wakhulumisana nabo bathini bona? Akafuni nokungibona afuna ngingene nawo. Ileso angibhalele. Uhlala nobani yena? Uhlala nomamazala. Oh nomama kusaphila? Usasekhona umama. Mayingabe umuntu omdala osekagugile ugogo. Cha akusugogo umama ukahle nje usaseni. Kodwa mayizokwazi ukuthi ezale umuntu ongakwazi ukuthi ethathwe wena kushuthi sekamdala kumele ngabe amasiko uyawa understand ngalendlela wena bhuti omdala uyabo. Hayi mina iyangicaka guys le situation angazi ukuthi umhlaba sowaba kanjani ngoba thina sikholela ukuthi abantu abadala baphile emandulo ngenkathi kukuphi kula khona la hawu bhuti mina ngithi ngibona ukhomba le ngithi mhlambe siyadlula. Okay asi asam asihlisa bhuti kodwa nawo Mihlolo ya ka ke. nawo ngicela Ngicela ka dikhemera tse wentse jwang taba. Umkutwang na. Umuntu omdala Jwala ke libe butle ha ke batle ho bonwa nna ke ntse ke bonwa di TV. Hey untlela ka dikhemera wentse jwang. O jwetse ka ha ka mona ha ko batle. umuntu omdala bebutle ntate bebutle ke ke samshanyene bebutle ke batle dikhemera. Ah utaqolisa hantle hla ke jetso na. Ngicela ucime lapha iCamera. Usikaba ngikatwela wali ke tawusilima ka mokhote. Okay. Mama yazi isitupu sakho sihle kanjani ukuthi ngisengitswafa ukuthi ngigibele zona ngeenyawo zami. Mamela ntate. Ha ke moshanyana ha ke matle ha ka mona. Hoba ke mojwatsitse ka ha ile mogadi ya ka ke ka hlotse khutletse ho yena. Ha se mohlolo wa motho wa motsano motho wa hao. Ha se na thabo eo. Ubani? Aka buya lena nthabise mohlolone. Uyu nthabise? Hello Thabiseng. Ke yena nthabise. Thabiseng. Oh uyu nthabise. O tla nyolosa high blood mpatla Sanibona. wa sa dilile Sanibona. ba bona bana leng Ke batla how aka tla be bona Sisi sanibona umuntu omdala sabona ngiyaphila nami njani. bana leng ke ba itse ba kula Bana ba ntse jwang. Okay bantu badala. mama o letsa ba ba Okay bengicela ukukhuluma nani. Umuntu omdala ngiyaxolisa. Okay ubathi ngithatha social worker nje umuntu omdala asela ngokulwa la ngumama ngithi umama lo kumina. So ngicela ukuthi ungivumele ngikhulume naye ngendlela right. Umuntu omdala siyaxolisa abantu. Sanibona. Ngicela ukuthi umuntu omdala Ntse wentse jwang. Thola umntade kanjani kanti bahlawulile.
Vele bahlawulile manje baba. kwathi seshelele. Angithasiselanga ukuthi sibalwise. Bhuti, ngicela ungimamele, bhuti omdala. Bhuti, Thabo, uzongimamela. Angithubize thina ukuthi sizokuncedisa lapha. Ngicela ukuthi ungivumele. Umuntu mawufuna ukukhuluma naye akumelanga uphe phezulu, kumele ube phansi ezokwazi ukuthi kumamele. Uyangithola webhuti. Ngicela ukuthi senze ngendlela ngiyakuvumela. Abantu abadala ngiyaxolisa. Yazi uThabo. Uhluleka ukubhalela ngwana. Ngicela uthathe uThabo umusele. Angikwazi ukusebenza manje. Ngicela umthathe umisele ngizokubiza mase ngifuna ukuthi sokwazi ukusebenza kanjani ngoba mawukhuluma umuntu wesifazana kumele ube phansi. Abantu abadala sanibonani. Siyanibonani bantu abadala. Hakusile ushimani yabona ndati ngiyabona. Ilade di social worker tsetsa hawo. Sisinthabise ngiyaxolisa umuntu omdala bengazela ngokuthi mina la sifike sizonisisela sinifaka umoya ube ngaphezulu. Siyaxolisa abantu abadala thina sisuka ku Jozi Bioscope ngoba nibona size nama camera kanje. Imilokobono uyenza nini Bioscope? Siyaxolisa yiko ngithi sicela ukuthi ukhulume nathi understand ukuthi uma why silana. Silana ngoba okay umuntu omdala yebo ngiya understand. Angazi ukuthi abantu abadala waye umoya izoba phezulu kanje. Abantu abadala besibhalele ubhuti uThabiso la. uThabo. Abantu abadala uyakhala uThabo. Ukhalelani? Ukhalelani uThabo makakhala uThabo. Abantwana laba sibakhulisa kahle la. Ukhalelani? Uzokhumbula namhlanje ukuthi unabantwana. Mbuzeni manje ukuthi i-firstborn iyenza grade bani inangaki. Uzongitshela ngamalobolo. Malobolo 20. Kitchen malithu kitchen. Ngasithola. Abantu abadala okay wait. Umpalama. Wena wena. Okay guys. Yabona mama okay. Uzompalama kufepa moyes. Plexina ngicela ubekele umuntu ngaphandle ngizokwazi ukukhuluma nomama. Hambi wena. Mama. Sisinthabise ngiyaxolisa ngiyabona ukuthi mhlambe bengingekho nigilana noThabo ne. Kuningi mhlambe engakwazi. Ngiyaxolisa usisi omdala ngiyabona nokuthi ngemali. Sisi omdala ngathi Letho uyahawa. usisi ngoba ngathi uphethwe neflu, uphethwe iflu. Yabona umuntu ogula. Uba manje ngizele clinic. Umuntu omdala yazi sizokuhambisa thina eclinic besicela nje usinikezele 2 minutes sikwazi ukuthi sibonisane njengabantu abadala. Ngiyaxolisa yabona ukuthi uyagula akumelanga ukhulume kakhulu umuntu omdala ngoba uzo affecta lento le. Mama yena hakhe bahlula umona yena. My mother angithi ibile sehlusa Thabo ukobona njalo. Wenze njani ngawulethe? Wenze njani ngawulethe usina? Ngithe ngicela ufake lo muntu emotweni bhuti omdala ngizokwazi ukusebenza ngoba ngiyosebenza kanjani mayi lokho phela. Ukena kanje kumo. Qaphelanya wena ulife wena. Natubela kwanena kimubona sabantu ufana liphula ke mthethwa. Okay sicela senikhuluma nathi angithi sekahambile ubhuti. Bantu abadala okay understand asikhulumeni kahle angithi thina wena kuqo ntsobuare jalo ubua unkenyeditse tollwana jalo nchebile haholo le ka mahlo ke itima tololwana oro yini yona leyo yona tollwana lihlo la setshaba akitimile mama ke maswabi umuntu omdala bengicela ukubuza kakuhle ngenkolo inhlonipho uThabo uke wabahlawula abantwana akahlawulanga abantwana ukhipha ilobola bahlukene leyo lobola lela lakhe alikhiphile lishodayo uhlawula labantwana i10 boba ngicela ukunderstand something ulobo lesebenazi ingane ngithi ulobo lesebenazo ingane meaning leyo nto akaloba ulobo levele sekanazo ingane angakazihlawuli zona so into right umuntu omdala ngokuunderstanda kwami ne ngokuunderstanda kwami isinto uzongicorrectisha umama ngoba ngiyakholwa ukuthi uphile before mina ngiphile uma umuntu omdala mangabe nishadile mangabe uzomlobola mangabe sekunengane ngeke uzulobole yena qala before uhlamba umuzi kulento okumoshile angithi wamosha ingane yakho wayimosha ngempela so kumele ukuthi eqale ebhatale ingane kuqala elobole zona so leyo 10,000 ne10,000 bengiyakholela ukuthi beyiya kule ingane zombili bekazohlawula le ingane uhlawule zona ke ngale mali le uhlawule le ingane lezi ezakhe lezi usihlawulile manje usafunani ngiyabonga mntantala yabona mina nawe sisebenzisana kahle sibe phansi namlalele angazazozibona la aphume hamba angathi ufuna abantwana bakhe akeze azobabona ngesintu mina mntomdala ngokwazi izinto angazi ukuthi mntomdala mhlambe ngazi ezinye izinto kodwa umuntu makahlawulile ingane une right yokuthi ebone futhi une right yokuthi le ingane zibize isibongo sakhe futhi sihlale ekhaya ezokwazi ukwenzelwa namasiko omunye umfazi akhulisa izukulu zami uyolanda bani lo ngubaba wazo ozokhulisa le ingane
Akazelana azibonele la and uThabo wangidelela ngithola abantwana abadlala la ngihleli nomuntu wami wafika washaya umuntu wami uThabo washaya umuntu wami uThabo usile akayike umuntu wakhe lahlala naye azayi1 azobona abantwana bakhe egate ahlukane nami ubaba bangakhi ingane zabo njoba zona zibona uThabo kuphela ubaba mara lo muntu wami obvious bamhlonipha njengani njengobaba phelela lapha wena ukumele usuke la uyobona ingane le mara ukukhumbula kwami baba intandani enhle umakhothoni yebo akusiyintandani ngoba basaphila bobabili and yazi inkinga ekhona umuntu omdala kuphi le ngane kumele zazi ubaba wazo wamampela zingathi makungenzeka something umama mhlambe nawe umuntu omdala ngoba uThixo ilanga lethu elokugcina silazi sonke mangenzeka uThixo nithathe nina nonke le ngane izosala ziconfused ngoba ubaba wamampela suke zingamazi ngoba usisi emane ebhizi batshintsha bonke labantu I'm sure bona baba akuna nkinga bazomazi ukuthi ubaba ezobabone bahlawulile ngoba umbusisi nguye kumele yini okumele nomndeni nimane uThabo ayesiphaza wathi makamcela umtshela ukuthi yonke into abayidingayo yena walethi isaka lemali kithi so yonke into abayidinga yesikolo kumele sethe kuleyo mali leyo sengela abantwana yonke into abayifunayo indlela yokuphendula umntwana le kube bekanaye ngiyaxolisa kuloko nami ngizombonisa mara kube ebehlala nabo labantwana kube bezobona ukuthi bafuna yini abayidingayo ngesikhathi sini ube behlale naye ngeke kwenzakale lokho umntwana umntwana ufuna umama ukuthi akwazi if bekwabafana okay why ningabavumeli okay mayi kanjalo why ningabavumeli bemane beyohlala ngale bebuye nizobacela ngeweekend or ngama-holiday bacela ngeweekend once a month yena nina no angeke kwenzeke okay bantu abadala so kumele kwenzekeni ke bantu abadala nifuna ku-edwa imali futhi ukuze ekwazi ebe ne-access or nifuna kube kanjani ngoba uyabadinga abantwana yebo ake sazobabona ifamily yakhe iyabadinga ukuthi bebe seduze beyikuphi le family sonke lesi sikhathi ngithatha ngihambisa ekliniki ngikhipha uThabo angithi nina nimnikezi access akafuna abantwana bami baze efamilini yakubo ngoba kubo wathi angazi bani uyathakatha akakhipha iqiniso uThabo ukuthi waye abantwana bangayikovakashi sekho ke lo thakatha so yabafuna abantwana saka yabafuna manje akaze uzobabonela la igate ukuthi bamshiye nobuthakathi bantu abadala okay okay ngicela ukubuza umuntu omdala ifirstborn yena inangaphi wenza grade 12 wenza grade 12 ha msho unabo 17 manje una 16 wenza 17 ngoSeptember wenza 17 okay umuntu omdala sivumelane nento kanje ngoba ngifuna ukungena ngaphakathi kwenu uyabo ngoba nisho senikhuluma ngendaba yokuthi wathi akafuni ingane ekhaya ngoba khona umuntu othakathayo bengicela ukuthi ngoba lo ezothi next year 17 ngicela ukuthi le ngane maziba ne18 ziyithathele inqomo zona yiko ngisho ngomdala uye ke sekebonile uzozikhethela ukuthi uya kubaba kodwa bengicela ukuthi usizodila mina naye ke alele ukulethela umama mama camera nami la in the meantime sokhuluma kanje abantu abadala socela ukuthi uThabo ebe mane ebuye ezosupport ingane sasela kunini kodwa nani abantu abangalethanga imali eze ephethe ama plastic athi right nanoma ama snacks ku right ungakhonakala ukuthi ke ngama holiday abantu abadala na ngama weekend abantu ingane zikwazi ukuthi ziyombona uThabo ngoba ubaba why ngoDecember hayi lapho seningathi niqinisa inhliziyo abantu abadala ngeke kwamele ngeweekend izivakashe or makuvalwe izikolo zivakashe wena ubhekile ubona ingathi lo muntu angakhona ukuthi ahlale nabantwana abanakekele no soba khona thi no okay ngoba sekafike uzomonitor wena ukuthi akade sizomonitor mathi yazi inkinga yini saba involved thina saba involved every case ne make sure ukuthi seni part of ifamily yethu so make sure ukuthi ubona muhlolo akubahla ubona muhlolo ngicela ukubuza anti like mama wena ufike nje ngomagoda kamnandi kanjani sithatha usisi wakhulela la ekhaya yes ubaba wakho beka la ekhaya nje manje yini ningavuma ingane eziyokhulela kubaba wazo nazo ngoba mina nobaba wakhe ngiyangafaka inzilo for ubaba all out sihlale sonke sikhula ingane yena wangishiya kuphi mbuzani wangishiya kuphi kuze ngibuye la ekhaya nabantwana mbuzeni okay kodwa ngicela angithi bantu abadala izimpi zenu ngicela ukuthi singazilwi ngabantwana ngoba abantwana abekho involved kuyo yonke lento and bazokhula abantwana benenzondo over ifamily kaThabo ngoba ngesenzo esayenzakala between wena noThabo
kodwa Yena ngiyacela watshela lo yena singafaki yena ingane uye wayekhuluma emoyeni. indaba zakhe Asibafaki mina emoyeni. ngikhona Yabona ngoba kodwa- azange sibatshele thina abantwana uye wakhuluma into zakubo and lo mzala kabi uyabatshela abantwana ukuthi 1 2 3 lokho kuzomosha abantwana ngoba kuzobaxabanisa angithi izimpi zenu nina noThaba kusizimpi ezimvova wena uthi abantwana ngathi umele uThabo wena no angimeli Thabo mina ngimela ngibhadalile na uThabo ngathi asibhadala umele thina uThabo mama wena thina yiko bengithi mangabe Angazi nina njengoba uLazarus nifuna so. imali Mara uyayibona sizonana. imali yokuthi Okay, bantu abadala. ayofunana nani Yeah. Ungijwayela Ungaqeda kabi. support abantwana Sothi azaphethe ungcono. amaplastic sizobakhona Angasiphi imali sizobakhona wena. sizobakhona Sothi ungcono. Yabona ngathi Ngicela ngizokhipha mntu no wena. sizobakhona mayizisa imali every month sizobe sikhona thina somkhapha every weekend abantwana makumele beye kuyena sizobe sikhona sizobathatha thina la every weekend ngaleso sikhathi Every abafu weekend. okay ngaleso That's Once why a ngithi month. once a Once a month. Once if a month. ubona abantwana bafuna kube kanjalo angithi yibona kumele beyiphendulele uThabo uhluleka ukuthi masithi Umuntu- siyahamba angifuna semngcwabeni sithi- sakuphi kuphi sicela kuyeda abantwana asho ukuthi wayesengihambi nabo Konke namhlanje kuzotshintsha- naseke funa abantwana kuzotshintsha konke lokho bantu abadala namhlanje ufuna abantwana Uyashintsha yena ngempela. Yes. Hayi Uyajabula, kuthi wena yo. uzabone abracadabra Hayi, ayimangaliza. sine abracadabra la kwi-Joseph Bioscope mama Awena unemagic. hayi thina Yomuntu sinemagic ohluleke nje ngiyala engcwabeni thina gadabantwana. asine okay bantu abadala so siyavumelana okay siyavumelana sicela ukuphinde Yazi sibuye ningifakela sicela ivumbu. ukuphinde sibuye ke next weekend bantu Hayi, abadala sobe singekho mama awucabanga ukuthi Muntu sizabe omdala. hey sothatha labantwana sibakhipha Sobe strikes siye phakeni sosinyama Bantu abadala- simshutele ithombe abone ukuthi abantwana bakhe naba sibadlisa inyama sisuke sokungasihlabi phela mama angeke ngihlabe bhuti ngiyohlaba yena lo okwazi ukubhala iletha okay so namhlanje bantu Mama, abadala uyayibona ngicela- indaba? okay ngicela ukuthi uthi sibuye next sibuye. weekend next weekend ngizabe ngisephakeni nalabantwana ngibayeshela ngibashayela amachwanchwa sicela ukuthi nabe baba sicela ukuzobaphatha abantwana bakathaba futhi la bakathaba Thabo wena usile wena sicela ukuthi Wena, okay Thabo, sicela ukuthi sibe uyabakhulelwa. khona thina Uyabakhulelwa wena. siyaxolisa Ngoba uzengu- akakhulelanga Yena ukhulelisile ngithi hayi man Yena wabeka nama- kuphela the man time besenza lezi ngane Mama, mama mama, bebe madoda, happy beke kuphi? and ngisho ngalo Ngisho umama, Bebe Kwamoshakala happy. kuphi? Babe Kwamoshakala kuphi kuye ekhona yena Eh, yena kuye kwamoshakala singablame kuphi? uhlangothi oluwani mama cause naye usisi uke wamuva wona ngithi uyajola kuyimali bekumele And ngenzeni ubone singane alinde omunye uThabo ubaba yena. alinde uThabo Bantu Esikhathi ezinayo lo mdala amazi mamncane wakhe una how many years Amazi last mamncane one dizata yonke okay bantu into. abadala Naye okay amazi sicela mamncane ukuthi wakhe. singamosheli Hayi, yekela. umama ngoba itiye lakhe lizoze libande Kufanele uye uphumele phambili angithi naye uqhubekile wabona Okay. abanye kubeke abantu yena Mama, amaqabani okay, qala Wena asenzeni vele kanjani? wenze Asenzeni izinto. kanjani? Hawu. So wenza i-follow up necourt umntwana abantwana bazosikhethela masebana yebo sebena 18 Akunankinga. yeah. hawu lapha ke ngizokubamba ngesandla Okay, ngiyazi bantu ukuthi abadala, lana ke Akunankinga, uzaba with ungqobo pleasure. ukuze nibone Mara ukuthi okwamanje, sisebenzisana. ngeke. Okay, Pleasure, bantu abadala akunankinga. angithi okay okwamanje ngithi Mama, ngiyake ngishaywe bantu abadala okay muntu omdala ukuze nibone ukuthi asiselanga ukuzongisa yizo phela sisi okay ngicela ukusho something before la angithi wena uyagula sisi wami ngifuna ukunibonisa ukuthi sesiyifamily from now on besicela ukuthi endaweni yokuthi request ubhanani nani sicela ukuthi same nawe sisami siye kusesibhedlela njengamanje thina on our expense siyacela angithi doctor hayi esibhedlela ka doctor uzokwazi ukuthi uthole uncedo angithi ma because sifuna ukunibonisa ukuthi we are not against you siyasebenzisana la sisonke waze wawenza amahlaya ke mama ngizama ukuthi yabona ukuthi ungakanani Yebo. yabona ukuthi uhleli kuphi Yebo. ukhule ngimyenza kanje okay so Yes. uthe Hayi, uthe masifika wathi bekafuna nibanika lelo ukuyesibhedlela thando. uthe bekafuna Hayi, lo muntu lo. uthe bekafuna ukuyebhedlela thina sithi sicela ke ukungenelela simuse ku doctor ezokwazi ukuthi umama ningisele yena ku doctor yebo siyacela ufuna ukuqamba lalo ufuna ukuya kadokotela siyacela masicela ukuthi simuse samalwena okay siyabonga Mr Jones ungamfaka imoto angazi mhlawumbe kumele uthathe ama document iID or something oh nikatha mali yena mama nawe ma ungafika sikucheck lapha hi ngoba kudala ukhuluma ngiyacabanga ukuthi ne BP ngazinyuke sithatha izinto ukuthi sihambe ngiyabonga ugate uvuliwe hayi singathatha ngithi ugate uvuliwe kanti anifuni ngithi sithi igate sohamba sonke nani igate lana njengoba ningena ngayo ayikhiwanga ngene phumani ngayo osingafonelana kodwa phumani ngayo singabuye sifonelana uzakhetha Mhlambe masele uzawafuna kuwa bathini ifayiwi le yenu uzafuna kuyo ama number wami igate Akukhulume nabo uvuliwe lava Mr Jones awutsala ukuxoxa nawe akulungi ngeke akunakuthi uzongisofuna ngiyabona baba ngeke why ungisoft asikhulume ngoba ukhulumela loya cha ngoba nilaba bakwa Adama nizokhulumelana mama besicela ukuyesibhedlela cha mase sikhuluma nani ukuthina sizofonela thina nani
and then asimfake. nisifonele kuthini nisikhipha ama-auto mhlawumbe afuna ukusiyisa spare already ben guys la ngathi guys ngoba beshilo ke thina ukuthi socela nje icourt ukuthi sizoyireport le ndaba ecourt ukuthi izingane zithathele zona izinqumo mase zina 18 ngoba kanje siyabona uma abafuni nokuthi besithi thina besithi sinisa uyagula ngithi usisi ngithabise uthi uthatha ama guys sithi senze isintu ke thina mina ngazi abantu abadala ukuthi mayingaba yibona abazosilahlekela hlekisa kwisintu sethu esikhule ngaso angazi ukuthi imfundiso kanti isisiko selilahlwa kanjani ngoba le ngane zizohamba isikhathi zifune vele ukuthi zenzelwe amasiko ekhaya and ngalendlela eyenzakala ngayo abantu abadala ayingiphathi kakuhle ngifila ngathi they are not being fair to uThabo nefamily yakhe ngoba le ngane sebeyayichuzela ukuthi azenze kanjani and while list isihlawuliwe kube balwa izimpi zabo ngeingane so mangabe unenkinga wanambukela lapha emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele on josephiscope.co.za ungalibali nokuthi usifollow wishe inkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapho ku TikTok sikhona ku Facebook sikhona yonke indawo sicela ukuthi usubscribe ushare nama videos wethu kwazi ukufinyelela nabanye abantu abadinga uncedo la ku Josephiscope ngiyanithanda guys and I'll see you on the next episode tata